osedlala lapha ke 15 games kule season uma ngabe ke umbheka ke ngempela kodwa ke umdlali ke ngempela ovamile ukuthi ke asiqiniseke lapha ke isicathulo njengoba ukuthi ke uphethe lapha ke ama-yellow card awu-8 ke namhlanje kuthiwa ke akazovimba i-Orlando Pirates akazovimba yena ke uSpisi ukuthi ke angayiphakamisi indebe ye-Betway Premiership nanti ibhodlela laqala phansi kuLamontville Golden Arrows enqoba ke ne-Golden Arrows emazingeni aphansi nange namhlanje 14 years later kumele ke ezoqopha umlando ezophakamisa lapha ke indebe ye-league ku-Orlando Pirates yena ke lapha ke uSpisi yilo ke iqembu lelibukeli layo lapha ke Orlando Pirates elibheke ngamehlo abovu namhlanje ukuthi ke lizoqeda ke lapha ke indlala ke ye-league kuyo lapha ke Orlando Pirates emva kweminyaka ethi ke ayibeke 14 babhekene neqembu le-Orbit College okuthi ke namhlanje libhekwe isambane ngizokutshela ukuthi ke ngani ngisho njalo njoba lapha ke Sabelo Nkomo ozodlala lapha ke umdlalo wakhe we-11 ke namhlanje bakhona bonke lapha ke oKarabo Ngiba Sikhodi naye lapha ke yena ke Khize sibheke lapha ke Phutsane Noyo naye lapha ke Lisimelo khona ke lapha ke Mbulelo Wagaba one of the most experienced players ola enkundleni Khotso Masangani ukhona ke nakela enkundleni kanti ke lapha ke Lithabo Mudimuenga itsuse lapha ke eThabane lapha ke esifundazweni sase Northwest lapha ke eRustenburg 17 games 1 goal 1 assist uyena mgadli ngempela ke abakhandla ngaye yena ke lapha ke uLithabo Mudimuenga ezothatha lapha ke isithombe sikanokusho yena ke lapha ke Orbit College jobona lapha ke umqeqeshi walo ke leli qembu yena ke uPogiso Makhoye umqeqeshi ke lombukelo uthumela lapha ke abadlali inqwaba yabo ke abadlalanga ngemidlalo eminingi kule season kodwa ke uchazile ukuthi ke ama-injury nako konke ke okunye athe wakubala China sibilibili siyema sibisi endaba ilo lapha ke iqembu le-Orlando Pirates Mufokeng Ambatha Silepe engathi ke baphatha lapha ke phambili yena ke uTsepang Muremi Opswin Apolisa nalapha ke uyanela Mbuthuma bakuphuthuma Mbuthuma iqembu le-Orlando Pirates elithunyelwa ke ucoach Abdeslam Wadu uthi ke madoda it's now or never silwile ke isizini yonke sahamba ke sasafika la sikhona uthi ke bonke labantu njengoba ke bela bamele nina ke madoda bafuna ukuthi ke nina ke nenze izinto zenzeke yena lapha ke Abdeslam Wadu lo ombona lapha ke esithombeni sakho yena ke umqeqeshi insizwa ke nembukele fikela eNingizimu Afrika sayibona ke ilapha kuyo ke iMarumo Gallants yaqeqesha lapha ke iMarumo Gallants yasithi ke Orlando Pirates weMarumo kunembali ke esiyibonayo la sicela ke ukuyikha yayikha ke Orlando Pirates njoba ke lembali ke isizoqhakaza lapha ke eOrlando phila ngenkosi ekhumalo Thabo Thinane Elfas Sithole ethembisa siyatsha yibo ke abaziphathela lapha ke umdlalo osukene ke namhlanje aphumile ke amabhakaniya asuka lapha ke efundazweni ke ehlukahlukene bathi ke bafuna ukubona ke ngosiko ukuthi ke ngabe kuzokwenzakalani osukene ke namhlanje uzwa leyo nhlokomo uzwa leyo msindo ingoba ke Orlando Pirates ayizobingelela lapha ke abalandeli ke njengamanje njengoba ke yenza nje iyafasa ke lapha ke emnyama ibingelela lapha ke abalandeli yona ke Orlando Pirates ngendlela ke okungakhona ungazofunga ukuthi ke Orlando Pirates yona esekhaya kanti lutho iOrbit College yiyo ke lapha ke esekhaya yikho nje ukuthi ke abadlali okanye ke abalandeli bawo lapha ke Orlando Pirates baphumeke ngeinkani ngoba bayazi ukuthi Orlando Pirates manganqoba namhlanje iyayiphakamisa ke indebe ye-Betway ye-Premiership Orbit College yona ilapha ke phansi idlala ke lapha ke umdlalo ongaphephile ngendlela ke eyisimanga idlala lapha ke nemagesi idlala ke neMarumo Gallants lo yamdlalo ke ongaphephile kulamaqembu amathathu elilodwa lamaqembu namhlanje liyahamba liya lapha ke kumtsipe Foundation Championship elilodwa ke lawo lizodlala lapha ke ama-playoffs hey angwazi ke onje lisuka nje balithatha bemagesi balikhiphela lapha ke ngaphandle bathi ke niqale ke Orlando Pirates ngesibona ukuthi ke niphetheni yimaphethe liphela lomsizi elibhala kuhlahla nje lobomgijima khalolute njengemamba umathuze tabe simankelekethe eyisamba nesole sibunkoti sijike sole kanti sinyazulale esiqalile ke lompahla ke esize ngayo yasebenza lapha ke emuva yena ke axolile Noyo uyavimba axolile Noyo suka lapha ke eqenjini layo ke Stilfontein Red Hearts yena ke axolile Noyo qembe lidlala lapha ke esifundazweni sase Northwest khishela ngaphandle ke leli bhola lakhe ke uSilephe
kuthiwa ke akube goal kicker yeqembu le-Orbit College ozoba ke goal kick yeqembu le-Orbit College. Mangabe ke usana ngena ke mbukela ulahlekile we are live bukhoma kuye lapha ke uSuperSport PSL omhlaba abanqobi the World of Champions lifatsi labo mampudi ancho vele siyabesibhadiri mbulelo uwagaba yadliwa lapha ke ibhola lakhe sibheka lapha ke apolisa funa lapha ke sibilibili Mike Mamosha sobhadala baphuthuma embuthuma right omarayifetsa phakathi eboxini offside Muremi liyaphakama iduku lakhe uThabo Thinane isikhindi bese sishawa umoya right omarayifetsa bona lapha ke Muremi uthi Jomsis kaMpempe isikhindi sesishawa umoya iyo lapha ke iriafaya atsepang Muremi wabuyile ke ngempela mva ukuthi ke hlale ke isikhashana elimele kuyo lapha ke Orlando Pirates ubuye lapha ke ngomdlalo wedlule akade bewudlala lapha ke neqembu layo lapha ke Durban City phansi lapha ke uNozinti Sabelo Nkomo ebethuthumela lapha ke phambili Tsepang Muremi bamshiya phansi uThino Mpempe uthi ke alibekwe phansi kuzoba ibhola layo iOrlando Pirates nansi ke lapha ke iriafaya beyishiya phansi Hlatshwe kabi Tsepang Muremi ayabuza lapha ke Muremi imadoda nangeno Sabelo Nkomo naye ke esala phansi Sabelo Nkomo ke mukeli in 10 games ungenwe lapha ke amagoli ke awu16 une clean sheet ke eyodwa nje kuphela yena ke uSabelo Nkomo 16 goals conceded umdlali ke lombukeli owaduma ngayo lapha ke Polokwane City Rovers wadlala kuyo lapha ke Buya Msuthu Free State Stars bayamazi yona ke yalakoto nakuyo lapha ke Platinum City Rovers thindeke kuyo lapha ke uYanela Mputhuma Orbit College ke mbukeli iqala ke lomdlalo ihleli lapha ke kwi-relegation zone lapha ke kunombolo 15 ngathi ke bangahlala lapha mangabe ke iMagesi nayo lapha ke Marumo ukuthi ke kuyababhedela ngiye ngasho ke umdlalo ke usaqala ukuthi ke i-relegation battle ilapha ke phakathi kwawo amaqembu ke omathathu kanti ke impi ke yesixoxo iphakathi kwe-Orlando Pirates nayo lapha ke iMamelodi Sundowns umdlalo ke mongaphela kanje Mamelodi Sundowns izoqhubeka ke ivikele isixoxo sayo kodwa ke Orlando Pirates mayingawunqoba ke lo mdlalo kuyobe ke sekugezelweni iyobe ke isithatha lapha ke indebe ye-Betway Premiership phumela ngaphandle leliyabhola emuva kulo lapha ke ibhodlela elinentambo sibisi qala phansi lapha ke libone Siema barlampona kere ngapha ke lenkundla sibhekela lapha ke Nkosikhona Ndaba ayiveza kamnandi ngapha ke lenkundla onside right omarayifetsa Mufukeng khishela ngaphandle ibhola lakhe finjoye lapha ke Kubamelo Sihlodi ngizoke ngibona ukuthi ke uzokakhuphuke namhlanje yena ke uKubamelo Sihlodi sibhekela lapha ke ibhola le-Orlando Pirates Mufukeng jamnandi ufuna lapha kamathalente awefani talent embatha engapha ke lenkundla Mike Mamosha sobhadala kamuhelo sibilibili amathalente awefani Siema uyaphoqela ukuthi kuyabuyela lapha ke muva kuye lapha ke uSipho Chaina oqophela lapha ke umlando ngophatha lapha ke 20 clean sheets njengonozinti ke uqala emlandweni kuye lapha ke PSL era Sihlodi yadliwa ibhola lakhe Kubamelo Sihlodi uThino Mpempe ke umdlalo omuhle uqhubeke sibheka lapha ke ibhola le-Orlando Pirates Tetulwan biza amaphoyisa kona ke lemntanami apolisa iphakamise ejikishela ngale ke nenkundla fika qala lapha ke leliyabhola yena ke uSabelo Nkomo lidla kalula aSabelo Nkomo isoke ngiboneke lapha ke Nkosikhona Ndaba bena lapha ke Kubamelo Sihlodi ukuthi ke bazomisa kanjani ingani ke ngisho njena ke mbukele Nkosikhona Ndaba udlala lapha ke i-left back position kanti ke Kubamelo Sihlodi udlala lapha ke i-right back position bobabili ke labadlali bavama ukuthi ke bakhuphuke badlale ke ezama wing backs baze bafika lapha ke phambili bafake ke i-cross omunye uthi mawukhuphuka nami ngizokhuphuka agadene ke ngempela soke sibone ukuthi ke kaze iyozala Nkomoni phakathi ke lamadoda omabili amdonsa lapha ke Mufukeng
Ugcina Pempe umdlalo omuhle ke uqhubeke qala phansi lapha ke libone Siyema elitha kamnandi ufuna lapha ke sibilibili offside asibilibili offside akamuhelo asibilibili kuthiwa ke isikhindi bese shaya umoya akubheka nje ke shelela ngakoshuna enkani kancane kancane lensizwa ke iyazi ngoba izazi ke lenkundla ebegijima kuyo lapha ke iTS Galaxy iyona ke lenkundla ukamuhelo asibilibili uzokhumula lapha ke ukuthi iqembu ke leOrbit College elalapha ke esifundazweni esase Northwest yilo ke elithathe ke umdlalo walo bawuletha ke la eMbombela Stadium umdlalo wabo ke weKaizer Chiefs bawuthatha nawo bawusake phansi eGqeberha bayebebheka ukuthi ke iliphi ke iqembu abadlala nalo lingakwazi ukuthwala okanye ke inkundla abavama ukudlala kuyo ingakwazi ukuthwala inqwaba ke yabalandeli beqembu ke abasuke ke bedlala nalo Slepe qala phansi lapha ke uSiyema emuva kuyo lapha ke uSibisi engapha ke lenkundla kuyo lapha ke Tshepa Murimi nansi Riyava ifuna lapha kamathalente awefana ithalente embatha uyamvimba lapha ke Sihlodi Slepe nansi iWallet phakamisa lapha ke iWallet onside yesibilibili engakhontezayo kodwa ke lemshiya leli bhola yena ke usibilibili isiphumile iWallet bathi sibilibili bamba kanje awuthi sibilibili phina ikafiki uthi ungakhathazeki phina uzoyithola uye lapha ke Simphiwe Slepe yena ke iWallet ngobe lapha ke iDStv Disc Challenge neqembu leOrlando Pirates emavikini ke amabili edlule nangenamhlanje ke he's on the verge of winning iBetway Premiership now futhi Orlando Pirates okuyo lapha ke ifirst team kunomdlali ke olapha ke emuva kuOrbit College Ndumiso Ngiba umdlali ke mbukeli owayekapteni kuyo lapha ke Orlando Pirates kuyo lapha ke iDDC uzombona lapha ke uNgiba ukhona ke la enkundleni sibheka lapha ke Riyavaya Tshepa Murimi Riyavaya engapha nenkundla kuyo lapha ke uNdaba phakathi eboxini sebenza lapha ke uNgiba isakutshela nje ngaye yena ke uNgiba talent empatha sebenza lapha ke emuva Sabelo Nkomo uyalihlikihla nokulihlikihla uNkomo which one is this one sijwayele ke onozinti bebhanselana ke ngesishipezeze uthi uNkomo ke lutho mina ke ngibabhansela ke ngesikila uthi uNkomo mina ngibabhansela ke ngesikila sile phansi imbulelo uwagaba akubheke nje ke shelela ngokushuna enkani kancane nantheke mbukeli liyathuba leOrlando Pirates bekuzama lapha ke amathalente awefani talente embatha econnecte kahle ke le bhola kodwa ke Sabelo Nkomo uthi nje kwagoge Zola qala phansi lapha ke uNgiba phakamisa Ndumiso Ngiba 12 games kule season engathi ke una yellow card athi ke wabemane lapha ke kuyo iOrbit College yena ke uNgiba wadlala ke wazoba ukapteni kuyo lapha ke iDDC yeOrlando Pirates asebemdedela bathi ke awukuthi shwi uyothola ke amandla lapha ke kuyo iOrbit College talent embatha engapha ke kudla ke manje ke lapha koNkosikhona Ndaba athi ayikhulunywa sijalo ke leyo ndaba ixoxwa ke ngeyithombe amathalente awefane phakamisa lapha ke uNdaba nanguNgiba ke manje cishe ke ngempela ke umkhonto awubhekiseke ngasekhaya lidliwe leli bhola yilo lapha ke iOrbit College fika nje kalula lapha ke Siyema vimba lapha ke umfana ke owuhlupho ngendlela ke eyisimanga yena ke uGhotso Masangane vimba lapha ke Khotso Masangane umfana ke sophuma ngisho phesha kweyilwandle dlalo lapha ke game number 5 kule season kuyo lapha ke Orbit College uzonothisa ke mbukela ukuthi ke inqwaba yabadlali abadlala lapha ke Orbit College namhlanje abadlali ke ngempela abadlala ke imidlalo ke emncane ke ngempela phakamisa Tshepa Murimi phakathi eboxini bazofuna amakhanda ngapha ke enkundla uyavimba lapha ke emuva apolisa wenze njani right Choma Rayfetsa Mufukeng uyamvinjwa lapha ke Mufukeng futhi uthiyalulwela ke le bhola sebenza lapha ke sibilibili buyana loliswa yena ke uMike Mamosha ayizoqala phansi kulo lapha ke ibhodlela elineyintambo umntanami
uyafuna lapha ke amathalente awefani Talent Mbatha uyashoshela ubheka lapha ke phambili ufuna ukubathwala lapha ke Talent Mbatha dange lapha ke uSilephe udla lapha ke uNompempe ngeSpy 2 udwe noMpempe nobani iwallet uyayidonsela la awuthishe nobani iwallet uyayidonsela la Hlatshwe kabi eTshepang Muremi uzoba i-free kick Orlando Pirates awuye lapha ke Realeboga Putsane Realeboga Putsane ngene lapha ke ngomkhono nesiphanga hlalisa kabi eTshepang Muremi free kick yeqembu le-Orlando Pirates ibona lapha ke Relebohile Mofokeng ulapha ke kuleliya bhola sibheka lapha ke ibhola likaMofokeng phakathi eboxini bafuna umphuthuma yamshiya lapha ke Mphuthuma lamaqembu ke mbukulo amabili ahlanganile ngomhla ka 26 August 2025 Orlando Pirates athatha lapha ke 3 points ngegol lakhe lapha ke Libone Siema alishaya lapha ke ngomzuzu ka 56 ngakho ke umdlalo ke wamaqembu ke lo wesibili kanti ke Orlando Pirates manganqoba ke namhlanje izoba ke iqembu lesihlanu elithatha lapha ke 6 points kuye lapha ke Orbit College bakhumula kahle ke amaqembu afana noChippa United Lamontville Golden Arrows Kaizer Chiefs Isikhukhune neMamelodi Sundowns sibheka lapha ke Mofokeng ayikhona lawo maqembu ke omane asayithathile ke 6 points kusola kuye lapha ke Orbit College kule season lokho kuchaza ukuthi ke amaqembu lawa anqobe ke ekhaya anqoba ke futhi ke ekhambeni nange lapha ke Mofokeng obethi ke uyazama babeganga lapha ke emuva lapha ke Orbit College sibheka lapha ke Silephe ufuna lapha ke apolisa engathi contestayo phakathi eboxini sebenza lapha ke uNgiba Dumiso Ngiba uyikhipha ke ogibeni Orbit College Talent Mbatha amathalente awefani hlala noNdaba engapha ke lenkundla ke manje kuye lapha ke uTshepang Muremi nathi riyavaya ayishiya phansi riyavaya uthi noBhemba libeke phansi kudala ke emqalile yena ke ukubamelo asihlodi udala ke emqalile ekubamelo asihlodi yena ke lapha ke uTshepang Muremi akubheka nje kashelela ngako Shunwenkani kancane kancane ukhumbula ukuthi ke abanye babadlali la ku Orbit College bathi ke ilona thuba lethu lokuthi ke sibonwe amanye amaqembu njoba ke isizini iphela nje ngakho ke bazofuna ke nakanjani ukuthi ke benzeke izinto zenzeke sibheke lapha ke Raithoma Raifetsa ayibhola lakhe Relebohile Mofokeng phakamisa Mofokeng alanga ndawo ke leliya bhola balidla nje kalula abayo lapha ke iOrbit College amabheka lapha ke mbukeli Orbit College akulona nje kuphela iqembu okukuthi ke iOrlando Pirates isilishaya ke ekhaya nasekhambeni akhona ke namanye amaqembu iOrlando Pirates isenze lapha ke idouble kuona njobe ifuna ukuthi ke nabo abe Orbit College izobafaka kuyo lapha ke ilist ibafake kulo lapha ke uhla lamaqembu okukuthi ke sebashayeka lapha ke ekhaya nasekhambeni Magesi Stellenbosch Arrows amaZulu Polokwane City Chippa United nayo lapha ke TS Galaxy yiwo ke amaqembu ke lawa Orlando Pirates sithe kwathinta lapha ke ekhaya nasekhambeni ayizoqala phansi lapha ke iOrbit College lidliwe ke leliya bhola sibheka ngapha ke lenkundla bafuna lapha ke apolisa 10-1 biza amaphoyisa kona ke lemntanami sibilibili elidlusa kalwa ndifuna lapha ke apolisi futhi kodwa ke uyafika lapha ke Khotso Masangani hloka lo lapha ke bhola lakhe Khotso Masangani Talent Mbatha ball possession iyayivuna lapha ke Orlando Pirates selokho ke umdlalo oqalile bafuna ngapha ke sibilibili sibheka lapha ke Mike Mamosha eyindlela ya cross Ngiba futhi Raithoma Raifetsa ebefuna lapha ke apolisa kodwa ke laselvinjwa nje kalula leli bhola lakhe ke apolisa ezoqala phansi lapha ke phakathi nenkundla Rutsepile Disimelo dlusa kamna lapha ke Disimelo uyefuna lapha ke Samkelo Mkhize Orbit College
bayifaka lapha ke phakathi nenkundla bawufuna lapha ke uNgiba emuva lapha ke Mgeshane ufuna lapha ke Ngiba thatha isikhathi sakhe Ndumiso Ngiba faka lapha ke phakathi nenkundla axolile Noyo imthwele ngeqoma ke lapha ke axolile Noyo iStilfontein Real Hearts ekishima lapha ke eKhuma Stadium khona lapha ke eNorthwest iqembu ke ngempela ke ayiliphilela yena ke o axolile Noyo ilapha kuye ke uNoyo ebethuthumela ke phambili lasedloje kalula ibhola lakhe sibheke lapha ke Slepe iWallet nathi iWallet iletha ngapha ke nenkundla yefuna lapha ke sibilibili Mike Mamosha Sopatala emuva kula lapha ke Elney Ntambi Bhodlela uyofuna lapha kamathalenta wefani athi jumane lakhe manje ukosikhona Ndaba engakhontezayo phakathi eboxini Muremi Mufuke Outria Blazer Mufukenga Outria Blazer Raichoma Raifetsa akabulawa sidala ukhipha lapha kuphaswa nje inetha nansi le run ke kaNkosikhona Ndaba ekade ngiyibuzile ke namhlanje ukuthi uzodlala ke nomuntu ke ozomgada ngabe ke uzokhuphuka na wakhuphuka uNdaba wayifaka icrossa Raichoma Raifetsa sinda ngokulambisa iOrbit College kuye lapha ke Relebohile Mufukenga uhleli lapha ke ku-18 goal contribution for Orlando Pirates uhleli lapha ke ku-18 goal contribution for Orlando Pirates ufuna ukubreaka lapha ke irecord lika Munapule Salenga owahamba ke ehleli lapha ke ku-19 goal contribution kuye lapha ke Orlando Pirates eshaya lapha kamagola u-11 nama-assist ke awu-8 yena ke Munapule Salenga ubamelo asihlodi uhlaselwe uMremi uhlaselwe uNdaba bamshaya lapha ke nge-tag team udwe madoda iyezwakala ke leya nduku ethunyelwa i-Orlando Pirates ngale ke nenkundla uyaqala ke manje yena ke usihlodi uthi ke ngathi ke angizukuba muhle kahle uyaqala uthi ke ngathi angizukuba muhle kahle lizombheka lapha ke ibench lakhe yena ke usihlodi ezosusususuye lapha ke Orbit College axolile Noyo uyela lapha ke muva kunozinto wakhe nangu uNkomo akajika uNkomo ubuya ngokuzolala uyakhala lapha ke uNkomo uthi ke umdlalise kabi uyanela Mputhuma uthi ke umdlalise kabi uyanela Mputhuma akupheke ke shela ngako shunwe nkani nangu uNkomo udwe Mputhuma uyakwazi nje lapha ke Mputhuma umthintile lapha ke uSabelo uNkomo asekhala ke lapha ke uNkomo ukhumbule ke mukela ukuthi ke izinto mangabe ke zime kanje iOrbit College izala izolwela nje ukuthi ke ingadliwa ingancamela ke ithole lapha ke idraw yiyo ke into abayidingayo ke leyo abawu lapha ke Orbit College ukuze ke basurvive kanti ke nange lapha ke Sikhwane Mwerane Sikhwane Mwerane sise lapha ke Lesotho uyeke lapha ke oyi reserve goalkeeper okungenzeka ke angene isikhathi ke lesokuthi bathole ke ithuba lokuthi ke bathi nje qaphu abaqeqeshi nangemukele ke uNgiba waye ukapteni uye lapha ke iDDC yeOrlando Pirates namhlanje uzoyivimba iOrlando Pirates ujwe madoda ngizonivimba ke namhlanje ukuthi ke nithathe lapha ke iliga ezososoyo lapha ke uSabelo Nkomo alikhipha ngaphandle uSabelo Nkomo
ebefuna lapha-ke kuba Mello Sihlodi. Emuva lapha-ke Orlando Pirates. Sibheka lapha-ke Talente Mbatha. Yavinjwa ibhola lakhe uMbatha. Mufukenga qala phansi lapha-ke uSpisi. Nathi ibhodlela liyofuna ngale-ke nenkundla kuvele lapha-ke Nkosi khona Ndaba. Azoliyeka abafuna lapha-ke khona kick. Abayo lapha-ke Orlando Pirates. Funa lapha-ke khona kick Talente Mbatha. Usiya lapha-ke Relebohile Mufukenga. Oyake ozoyophakamisa leliya bhola. Angimboni-ke Ozuna Police ngaphandle kwebhokisi. Cishe-ke isiyaziwa-ke leya khona kick yakhe ukuthi uvela imele yedwa nje. Uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka. Yavinjwa ibhola le-Orlando Pirates. Ezoqala phasi lapha-ke Sibilibili. Uyofuna ngale-ke Tshepang Muremi. Nansi liyavaya. Yaliphakamisa leliya bhola. Sibheka lapha-ke Talente Mbatha. Talente Mbatha sebenza lapha-ke emuva. Sabelo Nkomo. Uyana lolizwa Sabelo Nkomo. Akuphekethekeshelele ngako Shunekani. Eyedwa lapha-ke uMbatha. Napha beganga-ke manje abayo lapha-ke i-Orbit College. Apolisi bamshiya phansi. Dlale kabi Noyo. Axolile Noyo. Oyeke othe wadlala kabi. Akupheka lapha-ke mukeli njalo Orlando Pirates mayike yathola nje iset piece. Bagijima-ke bonke bayoma lapha-ke phambi kwebhola. Abayo lapha-ke Orbit College abafuni Orlando Pirates idlale-ke ngokukhulu kushesha. Mphuthuma sebenza uNgiba. Uthi abaphuthuma umphuthuma. Uyala uNdumiso Ngiba. Iya ngokuye Orlando Pirates ifaka lapha-ke ingcindezi. Kuye lapha-ke Orbit College. Libone Asiema. Uyofuna lapha-ke 10-1 biza amaphoyisa konakele mntanami. Apolisa qeda ngamadoda uyasikashelela ungena ngaphakathi Silephe nansi iwallet. Uyofuna lapha-ke Nkosi khona Ndaba. Athi ayikhulunywe leyo ndaba ixoxwa ngayithombe leyo ndaba. Rayithoma rayifetha liyadliwa ibhola lakhe. Yena-ke Mfukenga Ndaba futhi Rayithoma rayifetha Mufukenga dlala no-Apolisa bashaya inika phakathi ebhokisini. Iyafika i-Orbit College ithi lethani into zenu madoda. Izobuya noNdaba futhi phakathi ebhokisini. Uyala uNgiba uthi-ke ngeke ngililahle ulivimba nje kalula yena-ke uNgiba. Kuthiwa-ke umdlalo uqhubeke ele-Orbit College. Uthi noMpempe lutho lizobekwa phansi. Free kick dlaliswe kabi Lethabo Modimoenga. Dlaliswe kabi Lethabo Modimoenga. Vinjiwe-ke liyansizwe lapha-ke eThabani. Lapha-ke eRustenburg esifundazweni esase-Northwest. Umgadli-ke lapha-ke Modimoenga. Kodwa-ke uyahlehla mangabe kumakwa ngoba-ke kuma-set piece uyadingeka-ke nge-height yakhe. Dlala lapha-ke uthiwa-ke akasukume. Uyakhala uthi-ke ngithintekile. Ingaphansi kwenkulu-ke incindezi Orlando Pirates. Idinga-ke i-3 points njengomuntu osogwadule odinga lapha-ke amanzi. Noma ngabe nje iconsi nje lamanzi. Amaphasi ayabavuna. I-pass accuracy iyabavuna. Engaphake lenkundla kwelapha-ke Siema. Ayiphakamisa Siema uyofuna lapha-ke Muremi. Kodwa-ke kuzophelela kuye lapha-ke uSabelo Nkomo. Mawubheka lapha-ke mukele emaqenjini ahleli lapha-ke ku-top 5. Orbit College ima izodlala game number 10 against one of the teams ahleli lapha-ke ku-top 5. Kuye lapha-ke iBetway Premiership. Sebenza lapha-ke muva Sibilibili. Abakaze-ke ngempela-ke banqobe against a team elapha-ke ku-top 5. Babenganqoba namhlanje bobe beqala nje ngo-Orlando Pirates. Talente Mbatha amathalente awefani. Apolisa offside Apolisa. Offside Apolisa. Kuthiwa-ke isikhindi besesishawa umoya
uthi nje umsizikalo Mpempe kuthi hu ayikho nange lapha ke Karabo Mkeshane uye lapha ke obemgcina ke onside uOswin Apolis ake sibheke lapha ke mbukela ukuthi ke izinto mangabe ke zimi kanje Obit hleli lapha ke ku playoffs sport ihleli lapha ke ku playoffs sport kamohelo sibilibili awumosha sobhadala ithi Orlando Pirates yona mosha kuphela izobhadala yona jobe mosha nje sibheke lapha ke Mbulelo Wagaba one of the most experienced players kodwa ke uyalidla lapha ke sibilibili ayizoqala phakathi lapha ke Orlando Pirates uthwa ke utshayise ngesandla yena ke usibilibili Mkhize Samkelo Mkhize qeda lapha ke ngomfukenga engapha ke lenkundla ke manje Khotso Masangani Mkhize emuva kwelapha ke Mkeshane liyadliwa leli bhola Mufukenga amvimba nje kalula uye lapha ke axolile Noyo emuva kwelapha ke uNgiba athumela ngale ke lenkundla ke manje ibhola bafuna lapha ke Sihlodi Sihlodi ke manje qeda ngendoda sibheka lapha ke Sihlodi uyavula uyavala ufuna maqeda bonke kodwa ke uyasebenza lapha ke mumva iwallet yena ke uSlepe ishakamnandi beka lapha ke Dlingane Mbeza Tsepang Murremi atsiri yavaya ke manje ifuna ukukhuphuka ke lapha ke phambili riyavaya bayishiya phansi uzongena ephaketheni uNompempe uzongena ephaketheni uNompempe Riutsepile Disimelo thola lapha ke khadi ke eliphuzi uthwa ke uma kanjani endleleni yeriyavaya abangahlali ke egoli kunomgwaqo ke ospecific amabhasi akhona abizwa ngayo lapha ke iriyavaya lo mgwaqo ke lo uyazi ukuthi ke umgwaqo wamabhasi asuke hamba ke shoshela ke ngempela bheka lapha ke phambili nange lapha ke Disimelo ema ke endleleni yeriyavaya wasekhuza ke uNompempe emuva kwelapha ke Siyema Lampona ke siyahamba isikhathi ebhodini Mamelodi Sundowns ihleli kahle la ikhona iseMorocco yebo kodwa ke indlebe ila embombela ukuzwa nje ukuthi uzothi ke kwenzekeni osukwini ke namhlanje Orbit College against amaqembu ahleli lapha ke ku top 5 kuye lapha ke iliga bebe ne possibility yokuthatha lapha ke 27 points kodwa ke bathathe ke iphuzu elilodwa nje 4 engapha ke lenkundla sisebenza lapha ke muva Samkelo Mkhize ke mbukeli naye ke wenze idebut yakhe 2 weeks ago against iqembu leMagesi umdlali ke naye ke ufuna ukuthi ke ayibonakalise osukwini ke namhlanje amathalente awefani talent embatha eyiphakamise ifaka lapha ke phakathi eboxini ebefuna lapha ke Apolisa kodwa ke liyamceza Apolisa phakathi eboxini bamhlasela Apolisa Murremi eyedwa undaba uthundaba Murremi lethala ayikhona liyamshiya Apolisa elapha ke kusabelo Nkomo Wagaba ufuna lapha ke Mudimuenga akipolele Obit ke manje Sihlodi amshiya phansi uSihlodi ke mbukele ukwasala phansi nange manje phinda futhi esala phansi eqaleni ke bengene nabo sizo lokuqala ngiye ngasho ngathi umdlalo uthe usuka nje akubheke nje uStrephile lapha ke emuva uStrephe nokuStrepha lapha kuyoke ihamstring uthe uqala nje umdlalo waqhamuka lapha ke iriyavaya yena ke uSepang Murremi wathi kusenjalo waqhamuka lapha ke uNdaba wabona ukuthi ke ngempela amfuna labo babili bayamcela ke ngempela bambuza ukuthi ngabe ke ungubo ngaki sibheka lapha ke ibhola lakhe Sihlodi
Sihlodi futhi uyofuna lapha ke Potsane Wakaba Sihlodi uyavimba lapha ke muva Mbuthuma kuthiwa ke udlaliswe kabi uzoba i-free kick ye-Orlando Pirates. Isidlale ngokukhulu ukushesha ke-Orlando Pirates bawufuna lapha ke ekamuhelo sibilibili. Uma ubheka lapha ke mukeli imvamisa Orlando Pirates njengoba ke sekuhambe ke 30 minutes ingena lapha ke esigabeni evama ukukora kuso kusukela ke ngomzuzu ka-31 kuya lapha ke ku-45 isishaya lapha ke amagoli ke athi ke awube yishumi. Ndaba uya lapha kuye ke uTalente Mbatha uyavimba ke lapha ke Noyo Slepe i-wallet qala phansi lapha kamathalenta wefani nangu Ndaba ke manje limshiya phansi ke ibhola Real Bucha Putsane amphusha lapha ke uSpisi kuthiwa ke ibhola akube lakhe. Orbit College yona ke mukeli mhlawumbe yazi ke ivame ukukora ngamuphi ke umzuzu. Uyabona ukuthi ke Orbit College uhlangana ke sekuhlangana kuso ke lesikhathi ke esikusona kusukela ngawo lapha komzuzu ka-31 kuya lapha ke kumzuzu ka-45 phakathi kwebhola le-Orlando Pirates kodwa kuyavimba lapha ke muva uMgeshane Sihlodi nangu Sihlodi ke manje uyashoshela ke ubheka lapha ke phambili eshiya lapha ke engapha ke lenkundla lidliwe leli bhola iyo lapha ke Orlando Pirates. Muri Mwenga uyena mdlalo kobe bhekiwe right Thoma Raifeza uyasebenza lapha ke Mgeshane Talente Mbatha phakathi eboxini sibhekana nebhola le-Orlando Pirates uThiyalisetha Mbuthuma alangafika ke nezeneze la kade ke elisetha khona Siema funa lapha ke Apolisa phakamisa Apolisa onside Muremi onside Tshepang Muremi onside Tshepang Muremi awakhalu pass kanokusho nokushakana pass la khona uyihlalele ihambe no-10-1 biza amaphoyisa kona ke lemntanami bucket run kanokusho Tshepang Muremi nangu sibilibili Mosha Sopatala uthi Muremi lethala ngihle ufuna ukuyiyela Tshepang Muremi sinda ngokulambisa Orbit College right Thoma Raifeza phakathi eboxini bafuna usibilibili sisebenza lapha ke muva uNozinti yena ke usabela Nkomo iyangqongqoza ke manje Orlando Pirates iyanokha ke manje Orlando Pirates ithwe Orbit College ngize nomuyeza ithi ngize nomuyeza coach Adeslam Uwadu uthwe madoda babengafuna ukuvula direct sobavula ngeside phakamisa Muremi phakathi eboxini liyavinjwa lapha ke Orbit College Mbatha Aiko liyadliwa ibhola lakhe uMbatha nanti ijubane ke manje lakhe ke Masangane sala phasi lapha ke Masangane ayizobena lapha ke Lebohile Mofokeng right Thoma Raifeza uyayiphakamisa Apolisa onside Apolisa ayikhona vimba jeka lula asabela Nkomo funa lapha ke Mbulelo Wakaba sibheka lapha ke Mkhize dlala noMgeshane izovinjwa uye lapha ke uSiema siyahamba ke isikhathi ebhodi nasibekele phansi sihambela lapha ke Orlando Pirates efuna ke amaphuzu amathathu. Muremi buyela lapha ke muva uSibisi qala phansi lapha ke uTalente Mbatha athama Talente wefani elineyintambo umntanami ibhodlela uye lapha ke uSibisi uzofuna lapha ke Ria Vaya Tshepang Muremi Ondaba uyofuna lapha ke Mbatha sibheka lapha ke amaTalente wefani Talente Mbatha
uthatha isikhathi sakhe uyamhlikihla lapha koMbatha sibilibili Mike Mamosha sobhadala ufuna lapha ke supporter yena ke Mike Mamosha kodwa ke ama runs off the ball anqabile kuyo lapha Orlando Pirates ama runs off the ball anqabile bame nabo nje abayo yona ke Orbit College ayikhulunywa leyo ndaba ayixoxa leyo ndaba khiphela ngaphandle ibhola yena ke uNkosikhona Ndaba amaphasa ayayivuna Orlando Pirates ipass accuracy isayivuna Orlando Pirates ukukhathazeka kuyaqala ke kubhalwa emehlweni kuba lapha ke abalandeli kanti ke abanye ke abazoduma ngeOrbit College makusabahambela kanje usabahambela kahle ke ngempela baphuthuma embuthuma letha ngapha ke lekudla ebefuna lapha ke Tshepang Muremi iyaqala ke manje iyasho ingoma ethi ke Mbobo vuleka iyaqala ke manje iyasho ke ingoma ethi ke Mbobo vuleka yadliwa leli bhola sibheka lapha ke ibhola le Orlando Pirates iwallet ufuna lapha ke 10-1 biza amaphoyisa kona ke lemntanami yena ke Ozwin Apholisa kuyana ezwa Sihlodi Ngiba odlilele le bhola ke Ngiba uyofuna ngale ke lenkundla kuvele lapha ke lisimelo ayibholele Orbit College balidle bhola lakhe Sihlodi ayijubane ke manje 10-1 biza amaphoyisa kona ke lemntanami sibheka lapha ke Apholisa uyakubo Apholisa ufuna isupporter right over Rayfetsa Apholisa phakathi eboxini oyindoda Nkomo oyindoda Nkomo othu Apholisi amaveni afuna ukubopha beOrbit College uthu Nkomo ayikho iveni madoda uthu Nkomo la epolice station ayikho iveni saphumile izophinda izame futhi Orlando Pirates ngaye lapha ke uSilephe ufuna lapha ke Nkosikhona Ndaba emuva kule lapha ke Elnay Ntambi ibhodlela ayizoqala phansi lapha ke right over Rayfetsa Mufukenga pass kanokusho ebefuna lapha ke Tshepang Muremi uraka kahambanga ke uMuremi ebemfuna lapha ke ngeshiya effect ebemfuna lapha ke ngeshiya effect thumela phambili Sabelo Nkomo engapha ke lenkundla Mudimuenga buyele muva lapha ke Mudimuenga Ngiba uyofuna lapha ke Sabelo Nkomo azoliphakamisa lapha ke Orbit College bofuna lapha ke Mbulelo uwagaba uyavimba sibilibili sibheka lapha ke Putsane lisa ngapha ke lenkundla ufuna lapha ke Sihlodi nansi ke le battle kade ngikhuluma ngayo yakhe ke uNdaba ke noSihlodi bobabili ke bathanda ukukhuphuka Sihlodi uyafika ke kuleli bhola uthi uNdaba ke ake sibone ukuthi ke uzokhavela ubani la osuka khona la khona ke Apholisa akekho lapha ke Sihlodi lokho kuyamphoqa ke lapha ke uPutsane ukuthi atsheke ayokhava njoba ke enza nje yena ke uPutsane abadlali ke ababili abakhuphukayo malinge ladliwa ke bengekho kumele ke batsheke bayaphoqeleka ukuthi ke batsheke bayokhava lapha ke emuva siwelele 2 sikhukhune iqanda Tshepang Muremi Riyavaya phakathi eboxini uyalisusa lapha ke Putsane Siema engapha ke lenkundla right over Rayfetsa Mufukenga right over Rayfetsa liyavinjwa leli bhola lakhe Talent Mbatha sibilibili phakathi eboxini sibilibili futhi amvimba lapha ke Mike Mamosha ayizothola ikhona kick Orlando Pirates Orlando Pirates ongakhohlwa ukuthi ke imidlalo idlala yonke namhlanje uginqi gonqo ozobe wenzeka lapha ke etafuleni le Betway Premiership ngobe kudlalwa lapha ke iSnakes and Ladders udlalwa iSnakes and Ladders kulo lapha ke itafula ayikho
corner kick kaMremi yangaba inhleke neze neze yangaba inhleke neze neze corner kick yakhe ke uTshepang Moremi phaka abalandeli baqala ke abanye bakhathazeka apholisa 10-1 phakathi eboxini Moremi futhi onside Moremi onside Tshepang Moremi uthi ke uapholisa ingena ndoda ngizokuphekela nguphakele okwakho nje ukuthi ke uhle nantheke le bhola lakhe ke uapholisa uthoke umdlalo omuhle awuqhubeke izobekwa phansi Dlakusekabi samukela uMkhize uselapha ke Karabo Mkeshane sizokele mbukele khuliswe ke iqembu le Black Eagles nayo lapha ke Spain FC umdlalo wakhe ke wesine ke kule season kuyelapha ke Orbit College Sihloli sibheka lapha ke ibhola Disimelo ebethe aliphakamisa lapha ke Disimelo izothola lapha ke corner kick iOrbit College izothola ke corner kick Orbit College nanti ke ibhodi elibhalwe uBetway Premiership 2025-2026 champions lake langena ke ibhodi LJ eBidvest Stadium ngomhla kaKambala. If you know you know, angisho ukuthi ngithi sobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka usobona usobuka phakathi eboxini nalithuba Lithabo Mudimuenga Lithabo Mudimuenga ishaka ngempela walibeka lapha ke enethini ishaka walibeka ke enethini yena ke uLithabo Mudimuenga engapha ke inkundla kwelapha ke Orlando Pirates sibheka lapha ke talent embatha ama-talent awefani uyofuna lapha ke sibilibili Tshepang Moremi Rea Vaya yaliphakamisa lapha ke Rea Vaya phelela ngale ke nenkundla uyalisusa lapha ke muva kuba Mello Sihloli Slepe phakamisa Nkosikhona Ndaba uyalivimba nje kalula Potsane Mbulelo uwagaba khiphela ngaphandle uwagaba soke sihlabe lapha kembukele ke ikhefu engakutshela khona nje ukuthi ke ukukhathazeka ke kubalandeli beOrlando Pirates kubhalwe ke ebusweni Tshepang Moremi phakamisa lapha ke Rea Vaya phakathi eboxini sebenza lapha ke Sabelo Nkomo uyavimba Sabelo Nkomo izwa ngandlebenye kuthiwa kunesigungu ke esilapha ePitoli esihleli esilindile ukuthi ke senzeke okwenziwe iArsenal phakathi ke neviki ethe yajabula ke ngempela ingekho ke enkundleni Tshepang Moremi Rea Vaya isha kamnandi uyalidayisa kodwa ke le bhola uyalidla lapha ke Noyo sibheka lapha ke Noyo bhekene naye lapha ke Apholisa Noyo futhi kuthemanekile ke izindala zombili Noyo loyile uNoyo kodwa ke ayikhona uthi noMpempe i-throw in i-Orlando Pirates Nompempe i-throw in i-Orlando Pirates 3 minutes esifakiwe kusolapha ke isombe sokuqala Raichoma Raifet Mufukenga funa lapha ke talent embatha ama-talent awefani sibheka lapha ke ibhola le-Orlando Pirates bazofuna ngapha ke inkundla kuvele ke Siyema
vezelo apolisa 10-1 izamaphoyisa wonakele Mntanami uthi 1 by 1 Ndaba ufuna ngapha ke lenkundla kuvela lapha koMbatha eliphakamisa uMbatha ufuna uApolisa Mufukenga dlala noMuremi liyadliwa ibhola likaMuremi Mkhize amvimba lapha ke Wakaba uthi nompempe umdlalo omuhle uqhubeke nangusibilibili ke manje Mosha Sobhadala Apolisa 10-1 phakathi eboxini Windo Dandumiso Ngiba against iqembe lamkhulisa lamnika ngisho ibhande lika kapteni kwi development uNgiba uthi hayi namhlanje Mabhakaniya uthi hayi namhlanje Mbuthuma phasi kanokusho lokushangana phasi la khona uyihlalele ihambe nosibilibili awumosha Sobhadala wabona uApolisa 10-1 bisa amaphoyisa bonakele Mntanami uThungiba kwaGogezola vimba lapha ke ibhola ke ebelingadliwa uyanela Mbuthuma uzosukuma lapha ke uNgiba ubiza lapha ke Sihlodi uthi ke Sihlodi ungahambi ngoba ke ngiphumile nje kuzovuleka lapha ke imbobo lapha ke emuva ngakho ke hlala lapha ke ungikhave Mbulelo uWakaba sale phansi nathi ibhola le-Orlando Pirates yanela Mbuthuma icisha kamnandi beka lapha ke endleleni Mbeza amshiya phansi lapha ke uMbuthuma dlaliswe kabi uzobhalwa lapha ke Karabo Mgeshane yellow card yakhe ke yesibili in 4 games yellow card yakhe ke yesibili in 4 games usezodlala ke eqega ke ngempela ngeke sakhululeka yena ke uKarabo Mgeshane awuthishe nompempe uWazaphe izophakanyiswa lapha ke Relebohile Mufukenga phakamisa right Omar Ifetsa uzoba ke ikhona kick yeqembu leOrlando Pirates ulemzuzu ke M3 ebifakiwe ikhona kick yokugcina ke le yesombe ke soqala kungenzeka yini Orlando Pirates ikhiphe yona ke ngaphansi kwencindezi ngale khona kick sukumile ke lapha ke axolile noyo zobuka Uko baba on goal Kasabelo Nkomo on goal Kasabelo Nkomo ithatha iOrlando Pirates ibambisa indebe yeBetway Premiership ngesandla esisodwa bayibambile ke manje beOrlando Pirates indebe yeBetway
esodwa bathi ke second half bazofuna ukubeka ke isandla sesibili bese ke beyiphakamisa ke leyandebe nathi ke insizwa ibhodlela Nkosinathi Sibisi uthi nje sekusele kancane bayakhuphuka badlula ke iMamelodi Sundowns bayishiya lapha ke ngephuzu elilodwa esiqedile iMamelodi Sundowns bathabe Orlando Pirates siyabuya sizoqedela ngaso lapha ke sombe sesibili iyasho ingoma ethi ke sekusele kancane sizophumelela bayaphakama abalandeli beOrlando Pirates siya lapha ke ekhefini 1 Orlando Pirates iqanda kwiPetrol Premiership kwelapha ke iOrbit College awuthi ke sihlabi ikhefu ngabe ke bakhona na abazothi ke bangene eyibo ke abalandeli ke laba bayo lapha ke iOrlando Pirates eyibo ke abalandeli bayo lapha ke iOrlando Pirates bathi ke bona ke manje sebefana ke neArsenal bathabe Orlando Pirates bona ke sebefana nawo lapha ke iArsenal uyabona ke ngempela ukuthi ke inkundla igcwele ke iyaphuphuma ebeloku bengenile nje kancane kancane lapha kabalandeli abezekela embombela osukunekela namhlanje ezohlala lapha ke mukeli ke Singing Center bese lisuka kuso lapha ke sombe sesibili njengamanje iTop 8 imi kanjani na njengamanje iTop 8 iphethe ke iDurban City iPulukwane City iphethe lapha ke iOrlando Pirates iMamelodi Sundowns iKaizer Chiefs amaZulu naso lapha ke isikhukhune yasuka liyahlala lapha bekanga lapha ke emuva uyakhuza ke uNompempe isoke ngizwe ukuthi ke uNompempe uthi ke kwenzekeni Mbulelo uwagaba akupheke nje keshelele ngako Shumekani nangi lapha ke uSiyema oshayise lapha ke Mbulelo uwagaba kodwa ke uNompempe uhlawulisa lapha ke uMbulelo wagaba ayizosusa ke lapha ke Orlando Pirates lapha ke muva Sipho Chaina ongena ngapha azinsimbi uphuma ngapha amaketango uhlala abadlali beOrbit College babuye nje bake benjalo amathalente wefani talent empatha phakamisa leli bhola Riyavaya Tsepang Murimi phakathi eboxini Riyavaya Buthuma wenze njani uyalwela Rachoma Raifetsa Mufukeng emuva kwelapha ke uSibisi elinentambi ibhodlela libona lapha ke iwallet aslepe Orlando Pirates asiyema uyofuna lapha ke sibilibili nathi ke uhlala abadlali beOrlando Pirates nabo ke babuye nje babenjalo abashintshanga muntu thatha isikhathi sakhe talent empatha uthi ke ake sinizwise kamadoda lento kade nizwisa yona uthi ake sinizwise nje lento kade nizwisa yona kodwa ke kunomdlali osele phansi kuye lapha ke iOrbit College ingakho ke umphatha ethi ke akagcine ke elikhipha Lethabo Mudimuwenga ukwakhala lapha ke ngesombe sokuqala wathi ke akazizwa kahle kodwa ke nangena manje engathi ke uthintekile oye lapha ke Lethabo Mudimuwenga iyaphoqeleka ke manje iOrbit College ukuthi ke yenzeke ushintsho jobona lapha ke mbukeli ezinye ke zeyixukuthwane eyikhona lapha ke abanye babadlali ke mbukeli abakhona lapha ke kuye lapha ke Orlando Pirates bona lapha ke oSihlenduli sithemba ukuthi ke useluleme lapha ke umgqilazi bona lapha ke thina sikamahlale lamakhehle emakhawula into evula ifridge ingasebenzi bona lapha ke Kabelo Dlamini oyibahlakayi bona lapha ke Thapelo Xoki nalapha ke Thabiso Libitso Diano van Rooyen ayiboka abadlali ke Orlando Pirates abakhona ke lapha ke phezulu angimboni ke ebuya uLethabo Mudimuwenga angimboni ke ebuya Lethabo Mudimuwenga soke sibheke ukuthi ke iOrbit College izosukumisa abane sibheke lapha ke the bold and the beautiful Phumuzo Manenje sizwa ke esinayo lapha ke uSuperSport omhlaba wabanqobi lapha lapha ke uTalent Mbatha sibheka lapha kumathalente wefani liyadliwa ibhola lakhe yena ke uTalent Mbatha nansi iOrbit College esashota ke njengamanje lidla kalula nje lapha ke uSibisi
seqala phansi lapha ke Orlando Pirates right Thoma Rayfetsa ayikhulunywa leyo ndaba ayixoxwe leyo ndaba sibheka lapha ke ibhola liyaphakanyiswa Ngiba Mputuba Ngiba wayigijima ku-Orlando Pirates nakho ke manje buka sengathi uye ke lapha ke ogwaza umkhonto ekhaya kuyo lapha ke Orbit College ayaphakama kamaphakaniya athi siyabonga ke Orbit College nansi liyaphasa ngatalent embatha uNgiba udla lapha ke on goal yadlala iTV Yachimnyam emnyama ngebala emhlophe ngenhliziyo uyabona emnyama namhlanje ayidleli yona ayiphakeli yona iyaphakelwa ifakelwe train imbozelwe ngemfaduko iyaguqelwa bese kuthiwa baba emnyama nakho kudla kuyimayidla ke emnyama 2 Orlando Pirates eyiqanda ku Orlando Pirates mangabe izinto zimi kanje iyahamba iOrbit College iyarelegate iOrbit College eyizoqala phansi lapha ke talent embatha ama-talent awefani uyofuna lapha ke sibilibili sibheka lapha ke ibhola lakhe ke uSilephe nansi iwallet bayaqala ke manje abalandeli bathi wedito ukuphi bathi wedito ukuphi bathi kunento esifuna ukuyilungisa Orbit College ifuna ukulungisa lapha ke inguquko ezine ngibona lapha ke abadlali ke abane okungenzeka ke bangene nathi ibhola lawo ke Orlando Pirates kodwa ke uyafika lapha ke yena ke uNkomo uyayiva ke ukho baba zikho konda awukaze bengiyaphi moyingcwe ngiyafisa ukwazi ukuthi leyo ndoda ayisuki nePitoli ayihambanga yini yaze yazofika la isuke ePitoli njoba isinoyiphenguzile nje awukaze bengiyaphi moyingcwe ayisokena lapha ke Orlando Pirates right Thoma Rayfetsa funa lapha ke mathalenta wefani ayikhulunywa leyo ndaba kosikhona indaba ixoxwa ngeyithombe ke leyo ndaba nathi ibhola likaMfukenga phakathi eboxini nalithuba Muremi yayihlula iRea Vaya Orbit College ifuna ukwenza ke inguquko ezinhlanu 5 changes efuna ukwenziwa iyo lapha ke Orbit College sinda ngokulambisa iOrbit College the Mswenko Boys Sihlodi akusihlodi ke manje uthi uyayiyela fika nje kalula talent embatha right Thoma Rayfetsa Mufukeka iphekile ke lapha abadlali abazongena kuye lapha ke iOrbit College we Khumulimo Okhuto akamuhle ubuya ngokuzolala thatha isikhathi sakhe etalent embatha uthatha isikhathi sakhe etalent embatha 5 subs same time iyo lapha ke Orbit College sibheka lapha ke ibhola lika Ndaba uyalulwela leli bhola Mbatha funa lapha ke uSilephe engaphakele enkundla ke lapha ke uMremi wenze njani phakathi eboxini liyadliwa ibhola lakhe uMremi uyasusa Asihlodi
emuva ke lapha ke Siyema akhala abalandeli bathi ke ake belifune amadoda athi ake belifune amadoda Sibilibili Mbatha sibheka lapha ke ibhodlela elinentambo umntanami 5 yenguquko ezokwenziwa same time yenziwe yiyo lapha ke Orbit College Muremi engaphakathi enkundla kuye lapha ke uSiyema iyalithinta ke manje Orlando Pirates iyalithinta ke manje Orlando Pirates Slepe funa lapha ke umphuthuma ayisanga phakathi enkundla ufuna lapha ke Sibilibili sibheka lapha ke Sibilibili ufuna umphuthuma phakathi eboxini baphuthuma sebenza lapha ke emuva Sabelo Nkomo uyavimba lapha ke emuva Asabelo Nkomo thumela lapha ke phambili kodwa ke uyalikhipha lapha ke Nkomo uthi ke ake kwenziwe lapha ke inguquko ezokwenziwe lapha ke Orbit College nangekhomba ukhomba lapha ke uthi inguquko ke ezothi ke zenziwe iyo lapha ke iOrbit College inguquko ke bukeleke ezinhlanu ke zonke ezizokwenzeka ke same time iyo lapha ke Orbit College Botsane Mudimwenga Wakaba Sihlodi nalapha ke Masangane baphuma ke ngempela uzokena lapha ke Abdullahi Mariko ke mbukele uzokhumula ukuthi ke owandawonye no Mariko olapha ke kuyo iyona ke Orlando Pirates siyabulela Mabele naye ke uzongena siyabulela Mabele uyangena ke naye kungena lapha ke Lefa Khanabo kungena lapha ke Khumulimo Okhuto nalapha ke uLucky Malatsi izo ke inguquko ke zonke ezenziwa ke Orbit College ilapha ke mumva lapha ke Orlando Pirates alinenga nje Halalsani Vilakazi ungenile ke naye kuye lapha ke iOrbit College engaphakathi enkundla kuye lapha ke uSibisi ibhodlela efuna lapha ke Mfukenga uyavimba ungiba lapha ke Rachoma Raifetsa Mfukenga Rachoma Raifetsa sibheka lapha ke Muremi Riyavaya sika madoda ungena lapha ke ngaphakathi amathalenta wefane awufuna lapha ke Sibilibili eyalinenga nje Orlando Pirates ngapha ke nenkundla Siyema Mfukenga amvimba lapha ke Relebohile Mfukenga ebefuna ke ngale ke nenkundla ukuthi ke kujafwe indoda kuye lapha ke siyabulela Mabele kodwa kwasevinjwa nje kalula Sibisi ngendlela ke mbukela izinto ke ezibe ngakhona Orbit College ke iyavalelisa Orbit College iyavalelisa sibheka lapha ke Ndaba ekhipha lapha ke Pascal Kusho kodwa ke lavinjwa ibhola lakhe yena ke ukosi khona Ndaba ibhola lawo lapha ke Orbit College Mbulelo uWagaba sibheka lapha ke Wagaba yashoshela ke manje Orbit College lambona ke inao vimba kalula libone Siyema Mbatha hlala no Siyema Rachoma Raifetsa Mfukenga ayisanga lapha ke nenkundla yofuna lapha ke kuvele ke Mosha Sopatala Kamuhelo Sibilibili apolisa 10-1
kabi Noyo dlala kabi Noyo eseqedile ngaye yena ke uThethipulwana eseqedile ke ngaye yena ke uThethipulwana nansi ke lensizwa ke bukele zonke namanje nansi ke lensizwa zonke namanje iyelo card ka axolile Noyo kodwa ke khona lensizwa engena manje yabona lensizwa engena manje Khumulile Khuto uyaligibela uyajahana njoba bemfaka nje abalandeli bathi wemqeqeshi sicela uTito bafaka ishow yabo nathi sicela ethu Phuthuma athi abalandeli sicela uTito afuna lapha ke ishow ke manje abalandeli bawo lapha ke Orlando Pirates azofuna lapha ke ishow bathi bafuna lapha ke Patrick Tito Maswanganye emuva kwelapha ke Sabelo Nkomo eliphakamisa Nkomo thola ngapha ke Vilakazi sibheke lapha ke Halalsan Vilakazi Ngiba yadlula lapha ke ibhola lakhe uTalente Mbatha sibheke lapha ke ibhola lawo lapha ke Orbit College nayo ke leyo ndoda Khuto wenze njani ufuna ukwajaha lapha ke uKhuto akajaha ubuya ngokuzolala ungomunye wabadlali abakhuliswa yilo leli qembu leOrlando Pirates yena ke uKhuto Noyo funa lapha ke uKhuto anguKhuto ke manje ufuna ukuhamba namadodezwa awu Mosha Sobhatala kamuhelo asibilibili oshintsho oluzokwenziwa eOrlando Pirates uzophuma ke manje eTshephang Muremi uzongena lapha ke ambulance yaseThembisa ethwala lonke uhlobo lesiguli iqhamukisa ithi nje Tito Patrick Tito Maswanganyi oye lapha ke ongenayo yena ke uTito oyavimba lapha ke uNdaba vimba lapha ke Lucky Malatsi emva kwehora ke kudlalwa 2 Orlando Pirates ayidleli yona eminyama namhlanje iyafunzwa namhlanje eminyama iyancengwa kuthiwa ke idla baba incencwa iOrbit College ithi ke siyacela baba idla 2 yama on goal ashawe lapha ke Orbit College Poso iyo lapha ke Orbit College uyavimba lapha ke emuva uSibisi uvimba lapha ke Siyabulela Mabele nange othe wayinqobela lapha ke imali engango 20,000 wamarandi kuye lapha ke isibonise and win competition Bonanga Molefe uya ke othe wanqoba ke namhlanje umlandeli ke weqembu lasekhaya okuyo lapha ke iOrbit College uyavimba koSikhona Ndaba phumela ngaphandle ibhola lakhe ke Mariko angabe ke mukela izinto ke zimi kanje uyavaleliswa ke ngempela kuyo lapha ke Orbit College uyavaleliswa kuyo lapha ke Orbit College iyahamba ke ngempela sibheke lapha ke ibhola leOrlando Pirates alidla nje ngokukhulu ukusheshsha Khuto apolice ke manje elidla ke liyabhola apolisa Thethipulwana biza amaphoyisa amvimba lapha ke apolisa Khuto thumela lapha ke phambili ebefuna lapha ke Lucky Malatsi emuva ke lapha ke uNgiba lapha ke lapha ke Halalsan Vilakazi azolifaka lapha ke phakathi nenkundla lapha ke iOrbit College
bayihlaba bayicela Mariko uyanyakaza lapha Mariko uyanyakaza lapha ke Abdullahi Mariko Noyo engaphakele inkundla kwelapha ke Khuto nangu Khuto ke manje ubhekenene ke nenkinga ke namhlanje uyabajaha yena ubajaha kodwa namhlanje ubhekene nenkinga ke uKhuto ubhekene lapha ke noSibilibili ubhekene ke noSibilibili ongayihleka isidalo ke into encane Giba hlala ngapha ke noMalatsi emuva ke lapha ke uSabelo uNkomo ayizoqala phansi lapha ke emuva Ngeshane axolile Noyo phakamisa uNoyo lisa ngapha ke inkundla yofuna lapha ke uKhuto yamshiya le bhola yena ke uKhuto thumela phambili eSiyema Hlakuse kabi Mputhuma kodwa konompempe uthi ke umdlalo omuhle awuqhubeke siyahamba ke muke lesikhathi ebhodini asiyibekile ke phansi Orlando Pirates yagcina ke ileague ngesizini ka 2011-2012 ngaye lapha ke ucoach Augusto Palacios wayekade ke ethathe over kwelapha ke uJulio Cesar Liel wayithatha ke Orlando Pirates wayinika lapha ke ileague sibheka lapha ke lebhola uyalwa lapha ke uNdaba buya naye ezwe lapha ke uLucky Malatsi izohamba nje iphumele ngaphandle ibhola lakhe lapha ke uHalalisane Vilakazi Halalisane Vilakazi iphumele ngaphandle lapha ke ibhola lakhe 14 season later nange lapha ke coach Abdeslam Wadu uthi ke Mabhakaniya ningithembile iMTN 8 ngilethile ikhalinga ngayiletha nansi ke ileague manje ngiphethe ngesandla ngingena ngeOrlando ngithi ke ngicela ke ningivulela amasango ngizoyideliver ke ngithi nje qithi nathi ibhola leOrlando Pirates ke manje right Omar Ayifetsa Mufukenga right Omar Ayifetsa ufuna umphuthuma yadliwa ibhola lakhe apolisa uyalidla uTalente Mbatha apolisa wenze njani apolisa Slepe Mufukenga right Omar Ayifetsa dlala noMbuthuma Buthuma othuyadla Buthuma othuyadla Buthuma akubheke lapha ke 1-2 inika nike ngunike uyiphambanela nabo uMbuthuma ufuna ukuyikhandela yena ke isikhala sokuthi ke akwazi ukuthi ke ahlabe adle kodwa ke basebesinda ke ngokulambisa abawulapha ke Orbit College ama attempts afuna lapha ke Orlando Pirates akubheke lapha ke on target Orbit College akho ngisho yodwa iyona ke goal attempt ayizoqala phansi lapha ke Orlando Pirates nansi ambulance yasethembisa ethi ngiyenza amadoda angangena emidlalweni uyayisusa ke ishowa ukamuhelo Sibilibili nakutito ke manje uyofuna lapha ke uMike Mosha Sobhadala wetito uyalicela lapha ke uTito kodwa ke babuyele emuva kuye lapha ke uSlepe phumela ngaphandle ibhola lakhe uSlepe uzoba ilawo lapha ke Orbit College uyalapha ke Samkelo Mkhize yadliwa ibhola lakhe uKhuto lidliwa ke uSibilibili ngiye ngasho ngathi uyabajaha yena uKhuto kodwa ke namhlanje ubhekene nenkinga kuye lapha ke uSibilibili Sipho Chaina inqopha mlando njengamanje uhleli ku-21 clean sheets ufana ke neqembu leKaizer Chiefs ngo-2003-2004 season kodwa ke umehluko ke kulokho ukuthi eqenjini leKaizer Chiefs kwakuwonozinto ababili abathi ke benza lapha ke ama clean sheet
awu-21 kwabuye lapha-ke uBrian Baloyi nalapha-ke uRowan Fernandez. Ulokhu-ke uye yedwa nje eme yedwa esitikini yena-ke uSipho Che. Abdullahi Mariko liyadliwa lapha-ke ibhola lakhe. Uzobheka nezandawonye-ke manje, uzobheka namawele-ke manje, uzobhekana-ke oMariko bobabili, oyedwa ngapha ku-Orbit, omunye ngapha ku-Orlando Pirates. Uzongena lapha-ke ubufakazi Evidence Makgopa, uye-ke uzongena lapha-ke eqenjini le-Orlando Pirates. Esengena lapha-ke yena-ke uMariko azokhipha lapha-ke talent embatha amathalenta wefane. Abdullahi Mariko uyangena, azobhekana-ke manje ezasendlini eyodwa, zizobhekana-ke manje lapha-ke phakathi nenkundla. Nawu eqeda ngena nje, eqeda ngena nje, uthi bafoza la, uthi bafoza la. Engapha-ke nenkundla kuye lapha-ke lapha-ke Abdullahi Mariko. Komele sicacise-ke manje ukuthi uyena kuyimuphi-ke uMariko ophatha-ke ibhola. Mariko noMariko liphakathi ebhokisini ibhola le-Orlando Pirates, alisusa lapha-ke emuva. Sebenzile lapha-ke Noyo, emuva-ke lapha-ke Mariko uyofuna lapha-ke esibilibili. Right Omar Fit Mufukeng ufuna lapha-ke Tito, phakamisa lapha-ke uTito, indlela yaphasa phakathi ebhokisini, sibilibili Jankomo. Sebenza sekuvalwa amehlo yena-ke uNkomo, osebenza-ke sekuvalwa amehlo uNkomo. Ithola lapha-ke ikhona kick i-Orlando Pirates, sebedlale ngokukhulu kushesha. Tito ufuna lapha-ke apolisa, offside apolisa, offside apolisa. Ake ngutshele-ke mbukeli ukuthi-ke Mariko olapha-ke kuyo i-Orbit College bafika-ke ndawonye naye lapha-ke uMariko lo Orlando Pirates bamlona out-ke ku-Chippa United. uMariko lo oku-Orbit College wabuya futhi ku-Orlando Pirates, basebemlona out-ke ku-Orbit College la akhona manje. Nange uMariko lo obona-ke esithombe sakho, uyena-ke owalona ku-Chippa, walona-ke futhi naku-Orbit College. Nange ubhuti wakhe-ke abandawonye-ke mbukeli, abandawonye-ke mbukeli nje babona nje, babhekene-ke namhlanje, bathi sesoyixoxa endlini, bathi sesoyixoxa ekhaya, kosikhona ndaba. Afuna lapha-ke Mfukeng, emuva lapha-ke uSlepe ubuyela-ke kuSipho Che. Ayisebena lapha-ke uKamohelo sibilibili, qala phansi lapha-ke uTito, sibheka lapha-ke Patrick Tito Maswanganye, hlala nosibilibili Mosha Sobhatala, Mariko merry-go round, funa lapha-ke iWallet, yena-ke uSlepe yenze njani-ke iWallet, iyajika ibuyela lapha-ke emuva, lampona-ke Sipho Che. Nanti ibhodlela liyofuna lapha-ke apolisa 10-1. Awubiza amaphoyisa konake lemntanami, jika lapha-ke nge-10 kanokusho, unokusho kana 10 lakhona uyihlalele, ihambe no-apolisa.
Evidence Makhopa obufakazi usafuna ukungena lapha ke emdlalweni merry go round khipha lapha ke phasa right Marayfetsa phakathi eboxini lishayise esandleni uThino Pempe umdlalo omuhle awuqhubeke uThino Pempe umdlalo omuhle awuqhubeke akupheka nje kashelela ngako uShunwenkani elishayise lapha ke esandleni kuHanalisani evilakazi uyalwela lapha ke Mariko kodwa ke liyadliwa Ngiba sile phansi lapha ke Evidence Makhopa ngaphandle kwesithombe sakho kodwa ke ubuka ngathi ke uzoqhuqa ke eyakhona Dumiso Ngiba emuva lapha ke Sabelo Nkomo Ngiba ulifaka lapha ke kuNoyo uyofuna lapha ke Vilakazi napha koMariko ziyekeni madoda ezandawonye ningayiphazamisi ningayingeni nayingena bona bazoyiqeda endlini nosala kanje Mariko Karabo Ngeshane uyajika ufuna lapha ke Sabelo Nkomo phakamisa Nkomo uthumela phambili lidla nje kalula uNdaba Mariko akangathola muntu nathi ibhola ke manje lakhe ke uVilakazi sibheke lapha ke ibhola le-Orbit College afuna ukuya lapha ke phambili uyaliphakamisa uVilakazi sebenza sibilibili uyana lolizwa sibilibili 15 minutes to go imzuzu eyishumi nanhlanu nangu Khuto ke manje phakathi eboxini Khuto sibilibili Mike Mamosha Sophatala esengenile uKhuto efuna ukaqeda bonke uKhuto othi sibilibili kwaGogezo corner kick ye-Orbit College aliphakamisa balifaka lapha ke phakathi eboxini dlalwe kabi uThino Pempe play on apholisa othi uhamba namadoda ezwa kodwa ke basebemvimba lapha ke apholisa Orlando Pirates ilungisa lapha ke Cameron Dansena alungisa lapha ke make them dance engapha ke lekudla kwelapha ke uTito nansi ambulance yasethembisa iyofuna lapha ke right Marayfetsa Mufukeng Slepe Mosha Sopata Mike Mamosha dlala noTito Mike Mamosha futhi funa lapha ke uTito emuva lapha ke uSiyema asubila kuya lapha ke uSipho Chena uthi wemadoda mangingame epalini ngizobanda uthi nje mangingame epalini ke ngizobanda ngcono ngiphume ke ngizodlala right Marayfetsa Mufukeng right Marayfetsa dlala no-apholisa Tito sebenza lapha ke muva Sabelo Nkomo buya nalolizwa ke leli bhola nanti ibhodlela lindlishiya effect ibhodlela liphakamisa lapha kabalandeli yena ke uNkosinathi Sibisi uthi phakamani madoda isikhathi sesifikile yena ke uSibisi akupheka nje katshelela ngako uShunwenkani apholisa enikeze lapha ke uTito sebenza lapha ke muva uSabelo Nkomo Coach Abdeslam Wadu uyibambe ngezandla zombili indondo yeliga ufuna ke ukuyithumela right Marayfetsa
right thoma rayifetsa Mufukenga liyadliwa ibhola lakhe uyalwela uNdaba izophosa Orlando Pirates ngokukhulu kushesha Abdullahi Mariko emuva kuyilapha ke uVilakazi uyaliphakamisa uVilakazi uthumela lapha ke phambili thole ngapha ke Lucky Malatsi Vilakazi futhi Ngiba mawungahlala la ngihleli khona uneqeqebana nje eligqoke lapha ke umbala oyelo liyaqala ke manje liyayiphumela lona wakhona baqala ingoma la ethi tsamaya ngabuyelo ithi nje tsamaya ngabuyelo ingoma yakhona kuyiphumela nje iqeqebana nje kade lizoyibukela umdlalo elifake lapha ke umfaniswano ke oyelo angilazi uthi ke la kuphi right thoma rayifetsa offside uthiwa ke isikhindi bese shaya umoya akubheke theke shelela ngako shunwe nkani kancane uyasukuma Dion Hoto uyasukuma apelepele babela basentia osezakheleke igama kakhulu ku-Orlando Pirates sibheke lapha ke Tito uyakhuphuka ke uTito uyalidla ibhola lakhe uNgima engaphakele inkundla kuye lapha ke uKhudo ubhekene noSibilibili namhlanje ilo emvimbe njalo nje ukamuhelo Sibilibili apolice hlala noTito angutito ke manje nyakazisa lapha ke inkundla eliphakamisa uyofuna lapha ke Evidence Makgopa uyaphuma lapha ke uSabelo Nkomo shala lapha ke uKhudo nge-firm pass lidla nje kalula Orlando Pirates Ndaba abazomdonsa nje kungekudala kungene lapha ke uDion Hoto Siema emuva kwelapha ke Simon Chaina ezodlalwa yelapha ke i-Orbit College afuna lapha ke Ngiba Vilakazi Malatsi yadliwe ibhola lakhe Malatsi right thoma rayifetsa apolisa engakhontezayo apolisa ubona uMakgopa sebenza uNkomo uyanololiswa uNkomo izokwenza ke inguquko Orlando Pirates jobona lapha ke Brighton Mhlongo owayigijima kuyo lapha ke Orlando Pirates ke njengonozinti ukhona ke naye ke uzoyibheka lapha ke emnyama njoba ke iphakelwa ke namhlanje iqale ke iyaphekelwa yavalelwa ke ngemfaduko yabekelwa ke etrain wathiwa emnyama yidli namhlanje bayifunza abe-Orbit College bathi siyacela babe emnyama yidla apolice funa lapha kwaMakgopa apolisa uthi noPempeke kudlalwe ke ibhola Khudo bhekene naye ke lapha ke Sibilibili nasi ke inguquko eyibhile ezokwenziwa iyo lapha ke i-Orlando Pirates abasamkhiphi ke lapha ke uSlebe ebekade bethi bazokhipha ke uSlebe kodwa ke sebekhipha lapha ke uOsvin apolisa abayo lapha ke i-Orlando Pirates
uzophuma lapha ke uNdaba ungene lapha ke Pelepele babela basendiya Dion Hoto sesibusisile ke uDion Hoto la ebholela laseNingizimu Afrika umdlali ke lombukelo zomkhumbula egijima amaqenjini afana nabo ke oBloemfontein Celtic egijima lapha ke emaqenjini afana nabo ke oLamontville Golden Arrows egijima lapha ke eqenjini leBidvest Wits la anqoba khona ke okuningi kuyo lapha ke iBidvest Wits zomkhumbula lapha ke esebenza nocoach Gavin Hunter yena ke uDion Hoto bamangaza ke abaningi benqoba ke ngempela indondo kuyo lapha ke iBidvest Wits wafika nalapho Orlando Pirates waqhubeka ke ngempela yena ke uDion Hoto afake lapha ke Make Them Dance Cameron Danson afake lapha ke Cameron Danson yena ke Make Them Dance engapha ke lenkundla kwelapha komfukenga right Omar Ifeza ufuna ke Dion Hoto uyena roliswa lapha ke Onkomo Ngiba engapha ke kuHalasane eVilakazi ayikho izohamba nje liphelele lapha ke uSipho Chaina unzima ukubhala ngokuhlanganisa angabeke kunje ikhompyutha iyala ke ukubhala ngokuhlanganisa Dion Hoto Pelepele babela basendiya sibheka lapha ke Hoto uzofuna lapha ke Mfukenga uyele emuva kuyilapha ke Abdullahi Mariko Sibisi futhi uyafuna lapha ke Mfukenga right Omar Ifeza lapha lapha ke Abdullahi Mariko Chikamnandi efaka lapha ke phakane enkundla ufuna lapha ke e-wallet sibheka lapha ke Silepe uthola lapha ke uTito ayikhona liyadliwa ibhola lakhe uTito ezokuya noKhuto ke manje akubheka usibilibili ukuthi ke usukaphi eyokhava lapha ke emuva Geshane Chikamnandi lapha ke emuva Geshane echumela lapha ke phambili sebenza lapha ke ibhodlela enentambo mntana enentambo ibhodlela uye lapha ke uSibisi Mariko nathi ibhola lika Tito ke manje onside uTito uhambile uMakgopa phakathi eboxini yamthetsa Evidence Makgopa liyamteza Evidence Makgopa elifakile uTito akubheka nje keshelela ngako uShumekani phasi kanokusho kushakana phasi la khona ihlalele ihambe noTito fikele lapha koMakgopa engaphakele inkundla kwelapha Orlando Pirates nangu uTito ke manje uyofuna lapha ke Mariko Abdullahi Mariko ATR High Merry-Go Round ATR High Merry-Go Round Abdullahi Mariko ongakhohlwa ke mbukela kusasa umdlalo ke mkhulu ke ngendlela ke eyisimanga umdlalo wayo lapha ke Mamelodi Sundowns womlenze wesibili wayo lapha ke iCAF Champions League befuna lapha ke iStars sesibili umdlalo ke mzokwethulelwa nakusasa Tito yavinjwa ibhola lakhe yena ke uTito sibilibili uyelapha ke muvi ufuna ke Silepe Abdullahi Mariko alapha sikula lapha ke ibhodlela asibheke lapha ke Dion Hoto Pelepele babela basendiya Siema engapha ke lenkundla kwelapha ke uSilepe ufuneka lapha ke mbukela umdlali ke ovelele elami ivoti ke ngiliphosa ngale ke usibilibili njengomdlali ke ovelele ke namhlanje
inamdlali-ke engiliphosa kuye-ke elami ivoti ngizimele angithatha ihlangothi. Nansi-ke leyo ngoma yodumo ethi-ke sekusele kancane sizophumelela. Awuzwe nje bezeke beredi abalandeli be-Orlando Pirates, bezeke beredi. Uyabona-ke lapha-ke enkundleni zokuxhumana kunento ebizwa-ke ngokubookmarka. Hayi kuwabhala something nje umuntu uyibeke uthi ngizobuya kuyo. I-Orlando Pirates ngibona nje esinye isithombe somunye umfo weMamelodi Sundowns ophethe ibhodi sebe-bookmarka bukhoma. Hayibo, Dion Hoto, Dion Hoto basendiya right over right face, right over right face. Usehlale kakhulu eNingizimu Afrika uDion Hoto, usehlale kakhulu eNingizimu Afrika uDion Hoto. Uthi I'm part of the culture now. Uthi manje usiko lalekhaya sengilazi kahle. Emuva ke lapha-ke uNgiba ufuna lapha-ke uGeshane. Yadlula lapha-ke ibhola lakhe uNoyo Khuto faka lapha-ke phakathi nenkundla. Sibheke lapha-ke Mabele futhi nanguKhuto-ke manje uyashoshela ubheka lapha-ke phambili. 4 minutes efakwayo, 4 minutes yokugcina ngaphambi kokuthi i-Orlando Pirates ibreak lapha-ke u-14 seasons, ibreak lapha-ke u-14 years wokungatholi lapha-ke iliga. Abe-Orbit bathi-ke ngcono nathi sivele siligibele, bathi-ke ngcono nathi sivele siligibele. Abayo lapha-ke Orbit College. Ngiba emuva ke lapha-ke uNgiba futhi awufuna lapha-ke uNkomo Geshane. Geshane uyisa ngapha-ke nenkundla iyalincenga nje Orbit College. Engapha-ke nenkundla sibheke lapha-ke Mabele shate naye lapha-ke uCameron Danson. Mariko Mabele futhi lisa ngapha-ke uDumiso Ngiba. Qala phansi ke lapha-ke uHalalsani Vilakazi Khuto. Nathi Orbit College ithi nivula ishow, nathi siyivulele yethi ishow yokuthi siyayivalelisa. Athi bayayivalelisa ke manje abayo lapha-ke Orbit College. Vinjwa lapha-ke uMalatse uye lapha-ke uSpilibili. My man of the match for today uye lapha-ke uKamuhelo uSpilibili. Ivoti lami-ke ngiliphosa kuye. Sibheka lapha-ke ibhola le-Orbit College. Kukhona nabangakuthola abayo lapha-ke Orbit College kodwa kalitholi muntu. Dion Hoto pele babela basendiya uyofuna lapha-ke uMfukenga right over right face dlala noDion Hoto. Nangu Hoto-ke manje dlala noMakgopa, Evidence Makgopa right over right face. Mfukenga right over right face amvimba lapha-ke uMfukenga. Vilakazi Ngiba sibheke lapha-ke Abdullahi Mariko. 2 minutes esele. Khuto liyadliwa ibhola lakhe uThino Mpempe-ke alibekwe phansi. 2 minutes esele. Nansi-ke leyo ndoda Abdeslam Wadu ngesizini yakhe yokuqala ezogila-ke imanga yena-ke Abdeslam Wadu. Nansi i-Orlando Pirates ithi-ke sekusele kancane. Usuke ezweni laseMorocco Abdeslam Wadu wayedlala esi-center back esase umdlali-ke ngey'nkathi zakhe. Nange namhlanje usewumqeqeshi uzonikeza i-Orlando Pirates iliga emva kwamasizini ayishumi-nanye. Sibala amanenjana manje, sibala amanenjana manje.
ixesha kuye lapha ke Marumo Gallants yamlanda iOrlando Pirates yathi iOrlando Pirates woza ngapha wafika ngapha first season abalandeli bathi wena Mpempe ulinda u12 unyuye yini amehla masethe njoku noMpempe phila ngenkosi Khumalo ozoyishaya iMpempe yakhe ngedala yena ke uphila ngenkosi eKhumalo uyishaka kodwa uyishaka bini uyishaka thathu esigaba ke block umhlaba basibona ubhekisa phezulu athi fasa phakani yafasa ndoda emnyama wena wayiAfrika wena kanye ziphila abanye basayibheka phezulu esiphakaphakeni sasele kancane manje sekuyenzeka manje bayinqoba iliga yeBetway Premiership abeOrlando Pirates they are the champions bayithatha kuMamelodi Sundowns ngephuzu elilodwa abawulapha beOrlando Pirates kudala ke ngempela ke belindile bakhalile abantu against iDurban City bathi kaze kuzokwenzeka na yathi Orlando Pirates olthani inhliziyo yamaphikankani umnqwaba uhlehlile umnqwaba usuyabake ngeviki ke elizayo lafika ke lelo viki obuyileli ke esikulona napha ke benqwaba iOrbit College abawulapha ke iOrlando Pirates iyahle emnyama ke namhlanje iyaphakelwa iyaguqelwa inikezwa amanzi okugeza izandla inikezwa imfaduko kuthiwa sula izandla baba ekugcineni Raythoma Rayfetsa uyayiwina iliga nayo lapha ke Orlando Pirates Abdeslam Wadu amshayela izandla ke kufanele sebenzile ke bukeli Orlando Pirates ke lesizini yayijaha iMamelodi Sundowns badlala ke iSnakes and Leaders lapha ke phezulu kwawo ngaphezulu nongaphezulu Thambiso Libitso bazonqoba lapha ke iliga Bandile Shandu azonqoba lapha ke iliga neqembu leOrlando Pirates uyawubona ke ngempela ke umsebenzi owenziwe ke abadlali bathi ke ekugcineni sekuzekwaluka madoda bathi ke ekugcineni sekuzekwakhanya ke madoda ukhanya kuyo lapha ke emnyama iyo namhlanje la embophela la ekade phamisa khona futhi indondo ngenkathi ke isizini ke isaqala kudala ke beyishaya ke indondo ke kule nkundla MTN 8 bayiphakamisile kule nkundla Nedbank Cup bayiphakamisile kule nkundla namhlanje bazophakamisa iligi kule nkundla Sipho Chaina the first goalkeeper ebholela laseNingizimu Afrika ukuthi ke abe nama clean sheet ke awu21 ulingana namaqembu amabili iqembu leOrlando Pirates neqembu leKaizer Chiefs bakwenze ke konke lokho collectively yena ke njengonozinti uthi ke yibo oqala ukuba ke nama clean sheet athi ke awu21 yena ke uSipho Chaina Lucas lakhatshela bangazithi kwazi sijabulisa igazi lisegazini forever iyo lapha ke Orlando Pirates engakholwa ke nezeneze bafika besuka koPulukwane City oApolisa benephupho lokuzophakamisa iligi neOrlando Pirates liyafezeka namhlanje iphupho labo ke Oswin Apolisa akakholwa ke ngempela yena ke u10-1 uthi ngempela kwenzekile yebo kwenzekile kwenzeka kanjani na 2 Orlando Pirates iqanda kwiOrbit College sizolinda ke mbukeli sibabone ke ngempela bephakamisa into yabo.